أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube kini nonke nomusa nezibusiso zika Allah zibe phezu kweni nonke. Ngicela konke lokhu egameni longabonwayo. Innal hamdalillah. Yonke inhlobo yendumiso ifanele uAllah. Uma umuntu ethi alhamdulillah, usho ukuthi yonke inhlobo yendumiso ifanele uAllah. Uyavuma ukuthi yonke into eyenzakalayo empilweni yakhe yenzeka ngentando kaAllah. Noma ingaba yinhle noma ingabukeka iyimbi phambi kwamehlo akhe, kodwa ayikho into emhlabeni ezenzakalelayo. Yingakho uma ngabe uyikholwa, kufanele ngaso sonke isikhathi uhlale uthi alhamdulillah, uhlale udumisa umdalo wakho ngaso sonke isikhathi. Ngiyabingelela ke Mzansi Afrika, ngiyabingelela emhlabeni wonke, ngiyabingelela kogogo nomkhulu, ngiyabingelela kubafowethu nodadewethu, ngiyabingelela komama bethu nobaba bethu. Ngibingelele abaphathi nabaholi ngokwezihlalo zabo kuzo zonke indawo okufinyelela kuzo lenkundla yokuxhumana ebizwa ngo-YouTube. Saqhubeka ke bafowethu, sigeqa amagula. Kungani sifuna ukuthi sigeqa amagula? Ngoba siyabona kuyonakala. Bafowethu, odadewethu, obaba bethu, omkhulu bethu, ogogo bethu, omama bethu, ingane zethu, ingane zakwethu ziya ekubhutshisweni. Abanye bayabazi, abanye bayabengazi. Yingakho ke namhlanje sithi sigeqa amagula ukuthi wonke umuntu ozolahlekelwa aye esihogweni, aye azi, angaye engazi. Ingoba sesitholile ukuthi iningi labaphathi noma abaholi baya esihogweni bazi ukuthi baya esihogweni. Kodwa into ebuhlungu ukuthi izimvu zabo abayiholayo azazi ukuthi bona bayazi ukuthi bayiholela esihogweni. Yingakho ke sesiveza lengqikithi yamaqiniso ke manje ukuthi awasuwageqe lamagula. Mangabe igoda liyanqamuka linqamuke, kodwa igoda malinqamuka ngeqiniso kuhle lokho. Uma ufunda incwadi kaJohn 8 iverse 32, uthi uma ekhuluma umprofeti nesithunywa sikaNkulunkulu ogama laso singuJesu Kristu, ukuthula kube naye, uthi niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Yizo ke bafowethu ikhathi zamaqiniso lezi. Alikho ke iqiniso elidlula leli, ngoba konke esikukhulumayo asiyikhulumeli ngokwethu, kodwa siyikhuluma ngezinto esizithola embhalweni abathi mabesitshela ngayo bathi imbhalo engcwele. Ngithanda ukuthi ke ngichaze ukuthi yonke into inesikhathi sayo. Uma sifunda kwiHoly Quran, walla umdali wayo yonke into, umondli wemihlaba yonke, uthi wajaa alhaq wa zahaqa albatil. Iqiniso lizovela namanga azohlala obala. Innal batila kana zahuqa. Akaze kwenzeke ukuthi amanga angaveli. Akaze kwenzeke ukuthi amanga angaveli. Nakudala amanga
kwakufika isikhathi lapho ayevela khona. Isikhathi ke manje samaqiniso. Encwadini kaMshumayeli wesithathu uyiqale nje lapha kuverse 1. Ithi konke kunesikhathi sako. Kukhona isikhathi sokubulala, kukhona isikhathi sokuphilisa, kukhona isikhathi sokutshala, kukhona isikhathi sokuvuna. Manje ke sithi ke namhlanje isikhathi samaqiniso sifikile. Lalela mntana sekhaya, lalela baba wami, lalela mama wami, lalela bhuti wami, lalela sisi wami. Lento engizoyikhuluma la ilungelo lakho ukuthi uyazi. Ukuthi uyayemukela noma uyemukeli kuyilungelo lakho futhi. Ngoba ethuneni lakho uzobe uwedwa. Ukuthi lento engizokutshela yona uyamukelile, mawufika ethuneni izofika ikusize. Uma ngabe futhi awuyamukelanga, mawufika ethuneni izofika futhi ixabane nawe. Ngoba mase ufike lapha wonke amaqhinga ayaphela, wonke amaqiniso ahlala obala. Sithi ke sigeqa amagula. Abantu mabalazi iqiniso njengoba linjalo. Abona mawubheka la emva kwami, imqulu ngemqulu yezincwadi esifundayo. Ama-encyclopedia akhona. Yimbhalo engcwele ikhona. IQuran engcwele ikhona. Izinkulumo zabaprofeti ngokwehlukana kwabo zikhona. Yimqulu eqhamuka kuso olwazi noma injwe labuchopho eziningi ezahlukene ezibuya emazweni ahlukene ikhona futhi nayo, njengoba ubona nje kugcwele kanje la ngemuva. Konakele ingane zakwethu, ngoba sithema sifunda sathola ukuthi imfundo isikhiye noma isikhali sempumelelo. Ulwazi luyisikhali sakho senqubekela phambili noma sempumelelo. Ingakho iQuran engcwele uma ngabe ifika emhlabeni, ivesi yokuqala nje umprofeti atshelwa yona ukuthi iqra, funda. Funda. Kungani umdali ethi sifunde? Ngoba mawungafundanga kuningi ongeke ukwazi, uzokhohliseka kalula. Khona labantu laba ababiza ngama theologians abayitshela ukuthi bona bafunde kakhulu ngokholo. Njengoba emhlabeni wonke jikelele kumoshakele kunje, abantu belahlekiswa ngamabomu. Inkinga inalabo bantu labo ababizwa ngama theologians. Noma bathi thina sazi kakhulu ngokholo, sazi kakhulu ngemvelaphi yokholo, sazi kakhulu ngemvelaphi yenkolo, ukuthi ukholo nenkolo kubuyaphi. Bese besitshela lokho okuthandwa yibo, bangasitsheli lokho okuyingqikithi ngempela yeqiniso. Siveza lawo maqiniso ke manje, ingakho sithi siyawageqa ke manje amagula. Ngiyaphinda futhi, lento engizoyikhuluma la, uyayemukela awuyemukeli kuyilungelo lakho. Umdali emhlabeni wathumela izithunywa ezidlula
more than 124,000 zize emhlabeni zilethe umlayezo owodwa, hayi imlayezo eminingi. Yingakho ngithi nazo lezo thunywa lezo zingcosana ezemukelwa abantu bakubo bonke. Eziningi zazo abanye babezamukela, abanye bengazamukeli. Labo abazamukela bayithola impumelelo, abangazamukelanga abayitholanga impumelelo. Nawe ke mu-Afrika ngithi kuwe lo mlayezo engilethela wona, uyamukela awamukeli ilungelo lakho lelo. Kodwa engikwaziyo kunye ukuthi sonke sibize isibongo esisodwa la emhlabeni. Ngisho umkhulu impela nogogo abasizala babize isibongo esisodwa. Sonke singaba kwaMdluli. Uma ngabe sonke singakuzwisisa sikubone lokho ukuthi ngempela sonke singaba kwaMdluli. Ibongo eziningi zakhandeka ngezehlo ezazehlakala empilweni noma emvelweni noma emhlabeni. Yingakho ngithi sonke singaba kwaMdluli. Ngoba umkhulu uAdam ukuthula kube naye nogogo uEva ukuthula kube naye babe ngakwaMdluli ngoba kumanje sikhuluma umlando ngabo badlulile. So wonke umuntu ophila emhlabeni owakwaMdluli. Uma singabe singakwamukela lokho bese siyaqhakambisa, akekho umuntu oyohlukumeza omunye umuntu noma ngandlelani ngoba uyazi ukuthi sibize isibongo esisodwa. Sonke singaba kwaMdluli. Inkulumo yami ke ayikho ke ngesibongo sethu thina sonke siphile emhlabeni. Uma ngithi sonke singaba kwaMdluli bafowethu, ngibala wonke umuntu ophile emhlabeni. Angikhathalekile ukuthi uyiShayina, uyiBhunu, uyiJalimane, waseChile, wase-England, wase-Ireland, umSuthu, umTswana, umXhosa, uMpedi, umShangane, umVenda, umNdebele, Portuguese, Egyptian, Moroccan, Nigerian, Ghanaian, Congolese, Tanzanian, sonke singaba kwaMdluli. Uyathanda awuthandi, sonke singaba kwaMdluli. Ngoba masifunda embhalweni siyathola ukuthi kwake kwafika isikhathi lapho uMdali awubhubhisa khona wonke umhlaba, washiya ubaba uMdluli igama lakhe okwakuNoah. AwakwaMdluli naye kwaba uyo sindayo yena nomndeni wakhe emkhumbini ababekuwo. Kwasinda yena namadodakazi akhe amathathu okwanguHamu noJafethi noSamu. Wonke kumhlaba njengoba nubona ugcwele unje ugcwaliswe uNoah nalayo madodana akhe layo. Ingakho ngithi sonke sizalwa uNoah. uNoah wayewakwaMdluli, uAdam wayewakwaMdluli, sonke singaba kwaMdluli. Ingqikithi yendaba ilana ke ihlobo zami. Indaba ingokuthi njengoba sila emhlabeni ngempela ukuthi sizithole sisempumelelweni, yini uNkulunkulu asilethele yona emhlabeni? Yini uNkulunkulu ayifunayo kithi? Yini ezosiphumelelisa uma ngabe sesiushiya lo mhlaba sesiya ezweni elilandelayo? Ngoba sonke siyazi ukuthi kulomhlaba sizodlula. Umuntu ke emhlabeni uphila ngama-puzzles amathathu. Puzzle number 1, sonke siyazi ukuthi sivela kumvelinqangi siza la emhlabeni. Puzzle number 2, kumele sazi ukuthi kumele siphilele umvelinqangi, lokho esizokhuluma ngako manje. Puzzle number 3 ukuthi
siyazi vele ukuthi sizodlula kulomhlaba njengoba singaba kwamdluli nje sizodlula kulomhlaba. Upuzzle number 1 ke akekho umuntu esiphikisana naye ngayo, sonke siyavumelana ukuthi sivela kumvelinqangi, khona la esivela khona. Upuzzle number 2 uyena oyinkinga lo wenza ukuthi ngibe la kule video namhlanje, ile ndaba kapuzzle number 2 ukuthi umuntu nomuntu kumele azi ukuthi emhlabeni wadalelwani, uphilelani, yini into okufanele yenzeke kuye uma ngabe ephila la emhlabeni, uma ngabe efuna ukuphila emhlabeni ahambe ngokwenkambo, le efuna umdala weinsuku, le efuna umvelinqangi, yini le okumele ayenze. Akufanelanga ke ngikukhiphe ke kweyami ke ingqondo lokho, kodwa kufanele sikuthole kulabo umvelinqangi abaletha ukuthi kube kuyibo abazosifundisa, basibonise indlela. Bonke ke abaprofeti noma izithunywa zikamvelinqangi uma zifika emhlabeni zifika zilethe umlayezo owodwa lo esizokhuluma ngawo. Uma sifunda kwi-Holy Quran noma kwi-Quran engcwele, umdali uthi wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, angizange ngidale amadimoni nabantu abaphila emhlabeni ngaphandle kwesizathu esisodwa, ukuthi bezokhonza mina, badumise mina. Yilo soke isizathu umuntu asizele emhlabeni, ukuthi azokhonza adumise umenzi wakhe. Usethi ke lo menzi sengubekile ke emhlabeni, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ngase ke ngidala ke nokufa, ngadala nempilo, ukuthi niqhudelane ngokwenza izenzo ezinhle. Ngamanye amagama sila emhlabeni sifana nabantu abasefemini abaqhashiwe, okufanele kubonakala ukuthi ubani owedlula omunye ngokwenza kahle. Ngamanye amagama sila kulomhlaba sifana nabantu abase university abazobhala ama exams, ngoba sizohlolwa ngokwama subjects amaningi. Uma ngabe uyobhala i-exam, kukhona i-question paper yesiZulu mangabe umZulu, yesisuthu mawumsuthu, yesivenda mangabe umvenda, yesilungu, yesibhunu mangabe uthathe naso isibhunu lawo kulawo ma subjects wakho noma kulezo fundo zakho, so science, ubuchwepheshe, home economics, general science, mathematics, history, ezenkolo, singabala singaqedi. Kodwa wonke lawo ma subjects layo ukuze uphase kufanele wabhalile ama question paper akhona. Nathi ke njengoba sila emhlabeni sifana nabantu abanjalo. Uyasitshela ke umdala weinsuku ukuthi ngizonivivinya ngezindlela eziningi. Ngizonivivinya ngovalo, ngizonivivinya ngokwesaba, ngizonivivinya ngokudla, ngizonivivinya ngemali, ngomcebo wenu, ngizonivivinya ngenibathandayo, ngezithandwa zenu, abantwana benu, ihlobo zenu, omakhelwane benu, abantu eniphila nabo emphakathini, abantu enisebenza nabo, ngenivivinya ngezithelo nezitshalo,
nginivivinya ngayo yonke into engifuna ukunivivinya ngayo. Kodwa labo bantu labo okuyothi makwenzeka yonke lento empilweni zabo bese bebekezela bafune usizo lwakhe umvelinqangi ngokubekezela nangemkhuleko, uthi labo ngiyohlala nginabo njalo. Ukuthi njalo lezi zinto mazenzeka empilweni zabo bathi vele bekungekhona okwethu besibolekiwe. Ngempela yonke into ivela kuye, kufanelekile futhi ukuthi yonke into yakhe ibuyele kuye. Uthi labo ngiyokulisela kubo izibusiso nomusa wami, kugeleze kubo umfula wothando nokuthula, bahlale ngokwethaba nenjabulo, bayohlale behamba endleleni yeqiniso beseqinisweni ngaso sonke isikhathi. Kanza kwethu-ke singena-ke kuleso sihloko-ke manje, ubunye bukaNkulunkulu. Sikuthathaphi ukuthi uNkulunkulu munye? Mawuvula encwadini kaExodus 20 uyiqale la kuverse 3 mangabe ngingaphosisi. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso walutho wokusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini ngaphansi komhlaba. Ngicabanga ukuthi mangabe uwumZulu awudingi ukutolikelwa lento engiqeda ukukhuluma ngayo manje. Uthi umdali yena ungumdali wethu, yena yedwa. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Singazenzeli izithombe ezibaziweyo. Singazenzeli imfanekiso yasezulwini phezulu neyasemhlabeni phansi neyasemanzini ngaphansi komhlaba. Ngamanye amagama ke ingane kwethu mawulaleleke lo mbhalo noma lesisambulo esilethwa esithunyweni sikamvelinqangi igama laso kuMose, uyasehlukanisela umdalo ngoba akafuni ukuthi siqakaniseke emqondweni noma sibe confused ngolimi lika George. Uthi ungazenzeli imfanekiso walutho okusezulwini phezulu, kusho ukuthi yonke into esezulwini ayikho into nelungelo lokuyikhonza esezulwini, ayikho into nelungelo lokuyikhonza. Yonke into esezulwini, angikhathali ukuthi yini into esezulwini. uJesu mayesezulwini awunalo ilungelo lokumkhonza ngoba kuphi usezulwini. Ingilosi enkulu uGabriel ngoba isezulwini awunalo ilungelo lokuyikhonza. Ingilosi enkulu uMikhayeli ngoba isezulwini awunalo ilungelo lokuyikhonza. Ingilosi enkulu Israfil awunalo ilungelo lokuyikhonza. Ingilosi enkulu uIsrael awunalo ilungelo lokuyikhonza ngoba ikuphi isezulwini. Ayikho into esizulwini enelungelo lokukhonzwa. Ngisho ingilosi ngempela ezengamele isihlalo sobukhosi sakhe, nazo lezo ngilosi lezo awunalo ilungelo lokuzikhonza. Sengiqedile ezulwini, ngibuye ngize emhlabeni. Yonke into esemhlabeni iyindalo ayidalanga. Yonke into esemhlabeni iyindalo ayidalanga. Uyazazi ke wena okhonza into ekhona emhlabeni. Angeke ngisalimenshina igama lakho, kodwa wena uyazazi ukuthi mina njengoba ngila emhlabeni yini engiyikhonzayo. Whatever noma ngabe yini le oyikhonzayo eyaziwa uwe. Wena owaziyo, umdali uthi leyo nto leyo ayinalo ilungelo lokukhonzwa ngoba isemhlabeni, umhlaba udalwe nguye.
Ake ngiye lapha encwadini yamaHubo ku-24 siza ukuthi umdali uthini ngomhlaba. AmaHubo 24. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. Amagama yonke into esemhlabeni ingekabani? IngekaJehova. Izwe nabakhileyo kulo. Akagcini ngomhlaba kuphela kodwa uthi nathi nabakhileyo kulo lelo lizwe lelo lasemhlabeni. Umhlaba loyo nezwe nabakhileyo kulo abakabani? AbakaJehova nabo. Ngubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova na? Ngubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Impendulo: yilowo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Ngiyacabanga ke kuzwakele ukuthi ngubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova, ngubani oyakuma endaweni yakhe engcwele. Sazokhuluma ke ngaleyo ndaba okukhulunywa ngayo ukuthi intaba bani leyo okukhulunywa ngayo, le ndawo yakhe engcwele okukhulunywa ngayo ndawoni, ikuphi kwaleyo ndaba leyo, ikuphi. Kodwa ke lokho ke akusona ke isihloko sanamhlanje. Sila ekukhonzeni uNkulunkulu yena yedwa, ungamhlanganisi nalutho. Ngithe angeke ngimenshine abantu ngamagama kodwa kuyangiphoqa ngoba ngithe sigeqa amagula. uNkulunkulu mayethi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, akashonga ukuthi ngaphandle kaJesu uJesu ngamkhonza, noma ngaphandle kaShembe uShembe ngamkhonza, noma ngaphandle kaLhanyana uLhanyana ngamkhonza, noma ngaphandle kwesiphambano isiphambano ngasikhonza, noma ngaphandle kaMndise uMndise ungamkhonza, noma ngaphandle kwesithombe isithombe ngasikhonza. Uthe ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Yonke lento le engikhuluma ngayo ngikhuluma ngendalo, yindalo le engikhuluma ngayo. Ayikho ke into eyindalo enolungelo lokukhonzwa. Uma ngabe kutholakala ukuthi uJesu akayona indalo kodwa uwumdali, sinelungelo lokumkhonza uJesu. Uma ngabe engeyona indalo kodwa engumdali, uma ngabe uShembe engeyona indalo kodwa engumdali, meaning akadalwanga kodwa udalile, sinalelungelo lokumkhonza. Uma ngabe uLhanyane engeyona indalo kodwa engumdali, sinalelungelo lokumkhonza. Uma ngabe uMndise engeyona indalo kodwa engumdali, sinalelungelo lokumkhonza. Kodwa bonke labantu engibabalayo uma bengazange badale lutho, asinalo ilungelo lokuthi sibakhonze. Abanalo ilungelo lokukhonzwa at all. Sizovula nasembhalweni lapho uJesu eyikhulumela yena ngomlomo wakhe, ngoba ngeke ngibabale laba abanye ngoba bekhe eBhayibhelini. Akekho uShembe eBhayibhelini, akekho uMndise eBhayibhelini, akekho uLhanyane eBhayibhelini, kodwa ithombe ikhona, laba abakhonza ithombe. Kodwa ngizokhuluma nje ngaloku okukhona, asikhulumeni ngoJesu ngoba phela umhlaba umosheke nje kanje, abantu badukile nje indaba yokuthi abantu bayekile ukukhonza uNkulunkulu sebekhonza uJesu. Sizokhuluma ngaye ke lo Jesu, siza ukuthi yena uthini uJesu eBhayibhelini ngaye, ngokuza kwakhe emhlabeni, ukuthi yena emhlabeni kahle kahle wayezeleni uJesu emhlabeni. Sizokhuluma ke ngakho lokho. Ukufakazela lencwadi leka Exodus 20 esikhuluma ngayo ukuthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami.
Ngizothanda ukuthi ke mntana sekhaya, babo wami, mamami, mfowethu, dadewethu, umkhulu wami, gogo wami, uvule amazwi encwadini kaMarko. uMarko isahluko u12. Marko 12 iverse u29. Ngiliphethe nami la, angikhulumi ngento engingayiphethe. Ngiliphethe ingane zakwethu nanti ngiliphethe impela, ngikhuluma ngento engiyiphethe. Ufuna ukuthi ukhulume ngento cha uyibonile ivesi impela ubeliphethe, ngifunda lona impela. uMarko 12 uverse u29 noma singayiqala la ku28 efundeka kanje. Isahluko sayo phezulu ithi umyalo wokuqala. Sibuya ngale manje ku-Exodus 20, sesiza ngapha manje kuJesu uqobo lwakhe. Umyalo wokuqala 28. Kwase kusondela omunye wababhali owayebezwile bebuzana, eqonda ukuthi wayebaphendule kahle. Wambuza wathi, ngumuphi umyalo wokuqala kuyo yonke na? Umbhali ubuza uJesu, ngumuphi umyalo wokuqala kuyo yonke imiyalo na? 29. uJesu waphendula wathi, okokuqala ngowokuthi, yizwa Israyeli, inkosi uNkulunkulu wethu, hayi wenu. Umlalele kahle. Inkosi uNkulunkulu wethu, inkosi yinye. Inkosi uNkulunkulu wethu naye uJesu uyazifaka. Inkosi uNkulunkulu wethu, inkosi yinye. Angazi noma uJesu simuzwa kahle. Naye uJesu uyazifaka, akathi inkosi uNkulunkulu wenu yimi noNkulunkulu, cha akasho njalo. Uthi inkosi uNkulunkulu wethu, naye uJesu uyazifaka. Uthi inkosi yinye, uNkulunkulu wethu, wami nawe noJesu, inkosi yinye. 30. Wayithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho. Nanko kumyalo wokuqala ingane zakwethu, ophuma kuJesu qobo lwakhe, ngowakhe umlomo. Akasho uJesu ukuthi umyalo wokuqala ukuthi kukhonzwe yena, umyalo wokuqala ukuthi kuvunywe ukuthi uJesu inkosi nomsindisi walenga esiphambanweni ngenxa yezono zethu. Akayikhulumi yonke leyo nto uJesu, kodwa leyo nto leyo sitshelwa ubani? Sitshelwa amaRoma akatholika, ngoba befuna ukusididisa, bengafuni ukuthi senzeni, sazi iqiniso.